wenza umsindo onxelekende nakunikwa bazalwane koshaba ata inimike ele inima asuka palia osakata kukhona ibukelikende inama asoke payata from there and they left it to the oshaka ma asokataya inimi ikosaya matakose abantu basezulwini baphakathi kwethu the entrance among us shama okoseyata inimi hili sekretariye inima soka pare ase eya kamahasai. Oh yeah, we love you Holy Spirit, we love you. Naye munye uNkulunkulu esingabalekela kuyena. Sinanye inkosi ukuthi singabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Sishila amadlozi asemakhaya kithi, sashiya imsamo yasemakhaya kithi. Sakhetha wena salandela wena. Eyakhama hasaya kelia. Manje ke uNkulunkulu uma ungashintshi impilo yethu akekho ozoyishintsha. Uma ungenzi wena uNkulunkulu akekho ozokwenza. Imakha satha inime endende khose. Unkulunkulu masingabi inhlekisa ukhona shaka ana elekele pra aste ini sikheli elehesaya. Thank you Spirit of the living God, we give you glory, you are worthy. Thank you Jesus. Ungofanelwe uwe wedwa